niyajabula la nani nisifake emanzini nisikhiphe mina ngiyasabela-ke Nkosi yami ukucwila. Hayi khuleka sisi. No, I've never done paddle boating before, but in life you must try. So let's just hope that I don't fall and embarrass myself in front of Iskoko Sam. Like that would be so embarrassing. So sick. It's so good. Even if it rains, it's so good. I'll keep on my crown, it's so good. Do you see how we own this space? Follow us as we captivate. Yeah. Shake the scene, do our thing. Destination looks good on me. That's my favorite, baby. Siya isaluni noma ngijabulile kakhulu kusuku lami nje lokuqala ngimkhiphe empilweni yami, so ngimkhiphile nje namhlanje ngathi akayisaluni. Hello, sanibonani njani? Siyaphila. Welcome to the Rose. Nansiza ngani namhlanje? Sokwenza ikhanda. Mina ngizoluka i-Stradbroke uma uzoqaqageza ikhanda. Okay, no problem. Nabo sisi abazongisiza ngaya ngapha bazongigeza ikhanda kuqala. Njengoba ngangishilo ukuthi-ke ngifuna ukumenzela something, ngimbonge nje ukuthi ungihlale nothando, so iyona ndlela engiqala ngayo-ke le ukuthi ngimkhiphe esaloni ngithi akayowasha likhanda lakhe right, yeah. Maya qaqa la. Ngisaphila kodwa inene zami. Njengoba ngimkhipha uma ngifuna ukuzokhuluma naye malana nalo mbuzo kade ubuzo ubaba wamalobolo. Ngixoxele ngawe. Xoxela nje ngawe. Ngigaxe iningi mina. Ngixoxele ngazi ake ngizwa. Uyakhumbula ma? Yes. Sasengolweni mina ngakushintshela ngathi angiyenzi lento ngeThekwini. Yebo. Mina eThekwini sasihlalele lapha endaweni thizeni. Sinabangani bami. Khona nabantu besilisa. Kashuthwa lapho uthi ubani washuthayo. Angazi. Kuze kube namhlanje. Indaba gcwele ama-social media. Ngizwa kuba buthwana. Bekuthiwa kuzosiwa abantu So wena ungakayiboni leyo? Ngangakuyibona kusengifelwe ifoni, ngangakuyibona. Nase ngizwa ngubaba. Ngiyabo sengiyafona umuntu akasayibamba amafoni. So wena akazange bisakutshela? Ngitsheliwe ngathola imessage engangothoba. Watshela ukuthi hayi sisi ngeke. Ngathi ngigijima kakhulu. Ngathi okay nami angivele ngiphume emliseni ngoba angizalwa naye angenwa kubo ngengiloke ngincenga umuntu onamazinyo awu-32 mina ngaphuma ke nami kuyena. Kodwa ke hayi shuthi phela vele kwangingadaliwe anginandaba. Cha nothi ukuthi wakuvele ngadaliwe. Yena wayizohamba ayolobola umuntu oku-social media ebhizi amanye amadoda bedansa nebhema nenza yonke into ongayicabanga le. Yena abe nje ngempela asuke-ke bandla. Ngisho nami ngangengivumi. Paddle boating was good. I would try and do it again, probably, but I know that I'll forget after this. So, at least in my experience, and I had it with my mom. So how have you been? Like we saw him Sholo. Niyalwa guys. Nibelani? Yes, I'm just yeah, I'm very angry. I'm very hurt because I don't know what I did to Slay specifically. Anginankinga namuntu including kuSlay mhlawumbe masithome ngama-highlights. Anginankinga ngathini asikho isizathu sokuthi ngize ngibe nenkinga naye because ayikho into eyivele si-eda in each other's lives. Unjani nompilo manje? Azoba vele ngakukhishwe isisu. Sinompilo asikozi ulungisa izinto. Ngizoshanda nje sikathi umuntu kade ngamgcina. Azivele ngazi la kunene ukuthi ngizothi yini. Angeke phela ma uloku landelana nomuntu uNkulunkulu wami ngani. Uyife ekhona egcekeni wayena engezi kumina ezokhuluma nami befuna ukukhuluma nami. So nami ngibona ukuthi ke njengoba ngisho kanjalo ngibona ukuthi angihlale ke nami ngithula. She's essentially made it clear ukuthi akangifuni. So now I know where I stand. So like ikhona into esiyenzayo for each other and stuff. And What do you think the problem yakhe is? I don't care. No disrespect to you, but I just. Welcome guys to another episode of Khabula the Tea, where we sip tea and do not judge.
So we have another episode of Ingane Zesthembu. What is refreshing about this episode is to see the mother and daughter relationships that is between Umakhumalo and Umpilo, Nosne and Umakele. It was refreshing to see that. It is a great thing. They must keep it up. This is the type of content we want to watch. This is the type of content we want to see about Isthembu. Ney'ngane zesithembu. But what's said about this episode as well is that the beef between Sneh and Bilo is far from over. On the last video that I made, I think a couple of weeks back, Usne apologized to Umpilo over a lunch date. Baxolelana, bathelelana amanzi, kwaba kuhle, and many comments in that video were applauding Usne for khula kwakhe. But I feel like maybe here we always blame Usne. We always want Usne to be the bigger person. We always want Usne to be the grown-up person. She's trying by all means, or she wants to have a relationship where she feels like iy'ngane zakubo ziyamthanda and they recognize her as a sibling, as an older sister as well. And she doesn't get that from Umpilo. That's why she's like resisting building a relationship with Umpilo. And that comes from her words on this episode. Do let me know what you think about the relationship between Umpilo and Osne. Can it be mended? Ingalungiseka na? Please do not forget to like, comment, and subscribe. We are going to 1,000 subscribers. I almost said 100,000. Even though I would like that, but hey, we are going to 1,000 subscribers. Road to 1,000 subscribers has been hard for me, but I'm trusting on you guys. Please do like, comment, and subscribe. Subscribe and subscribe. It is free. Please subscribe to my channel. Share my channel to others as well. Let's grow. Thank you very much for watching. See you in the comment section. Goodbye, honey.